Anoqaphela bazingiyeli benyamazane lezonyosa ithintwa. Anoqaphela bazingiyeli benyamazane lezonyosa ithintwa. Anoqaphela bazingiyeli benyamazane lezonyosa ithintwa. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude endatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude endatha kuso komfazi wayo. Phela nyamaza ukhala kanjani, yayiwo khala kamnandi malokho nje. Inganyamaza ukhala kanjani, yayiwo khala kamnandi malokho nje. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyanitshela ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude endatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela bazingiyeli benyamazane lezonyosa ithintwa. Anoqaphela bazingiyeli beSpringbok lezonyosa ithintwa. Ngiyantiphisa ithintwa, ngiyantiphisa ithintwa. Thiwa kwakhala indoda endala, yakhaliswa weqhude endatha kuso komfazi wayo. Thiwa kwakhala indoda endala, uyakhaliswa weqhude endatha kuso komfazi wayo. Anoqaphela bazingiyeli lezonyosa ithintwa. Uyakhaliswa komfazi wayo, uyakhaliswa weqhude endatha kuso. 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 Uyakhaliswa komfazi wayo. Lasho lakho ngichome lishapasi kwentaba kulidukumbana ngaphokothi likimayini kwashunqindlu lezimnyama zela. Wakhohlwa umngakho ndoda mkhohlele kwapheni kanti ukudloma mamithi kusukhohlweni mngane muthi mina nginqaba keshona inkunzi edemhlanje namanye amadoda. Unhlambazi imshayanga kola sekatlawo ngizaphepha noma yacishe ngafa lo nyaka odlula ngimfisi indaba. Mina nginkunzi bayizama ngishofongolo kola mathonga namaswazi bezama behluleke omathinda. Ngihlekiswa izigi zalomthakashana ogidagida enhla komuzi kababa kodwa ngesho isidala ukugida kwakho bakuzwala ngonyawo ushaya phansi ukuthi lo mthakathi ugqoke izicathulo ezishibhile. Zejo kadela mawukhumbulile mngani wami. Inkombankombani yakhomba yahlokoloza ngothi lo mkhonto omunye ugwaza omunye esona omunye uvikela iso lakhe. Zinje ziyamkhonkotha ubusika nehlobo kodwa zinquma ukuthi zayomluma pho. Umlilo wequbulo oshubuhanguhanga. Phesheya komsinyathi kwakhala amadoda kwakhala abafazi. Uqhafuqhafu wodade uphunga lamabhuza anukela umnene uzwala sethumliso kwempongo ikhanda amazinyane esibayeni. Ngithi yobe sizo sikaZulu ngiyamxolisela umabiyela ngalamazwi awakhuluma emva kwestage emabhida mina ngamxolela sengidlayo. Ngiyotshelwa yimi mase ngimla, ngiyonitshela mase ngimla. Kwamanje miyeke nje kanje, miyeke nje kanje, miyeke. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona, ngikukweleta mali, ngikukolota mali, awa ngikukolota mali. Njagayibonga mngani wami, wangizingela ngezinje mahlathini mfowethu ngidleleni. Intoni le ngakudlela yona, ngikukolota mali, ngikukolota
Ngikukolota malini ngikukhokelele ngikukolota malini wenja kayibongi mngani wami wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelana shona mfowethu ngakudlelana wangizingela ngezinje emahlathini mfowethu ngakudlelana ngengaka Fire in the name of Jesus. Ngibuye kanjena kulonyaka mngani wami. Kulonyaka ngintudula ngosopha abafana bami ngivuze ijwala. Ngiphila phu. Oh madoda. Udubula kangaqeda umangcola ngesilinge simnyama savele saqabuka singakanebe. Base behleka abalandeli bomkhulu. Usilima impela mfanwana, usilima mfana kaMpungosi. Futhi wena lezi sathu unyukhwa izangabuya nalutho. Noma ngisho lezi sabuya nomquba. Unsumpu. Wena waphotshiswa ngabalandeli ngo2013 mhla ngifike emculweni bathi, "Hawu, uqhamukapi lo mfana othandwa kanje wemadoda? Igcoka melisha. Uqhamukapi?" Uthwele lo mfana wemadoda. Wayitshela ukuthi kuyathwalwa kuze ube nje. Wagijima ke nawe inkosi yami wathwala ngayo yonke into eyisakhiwo senyoko. Ngikhuluma nje nquma amathelo ezingane. Nquma ijwabu wondla inyoka. Ngoba nakho ungafuni uvuma ukuthi ngiyakwehlula ngakho konke. Zama yonke indlela nkosi yami ungilanda-landela. Ngiyakwehlula nje ngeke uze ulungise dala. Qhubeka nawo amajwabu lawo. Ngoba ubhimba memeza. Uthandabuza kakhulu umfazi wepele uyakhohlwa ukuthi indoda yomzulu ayiwadla amabele idla umqombothi. Mina ngisikhophe esimehla bomba basikhombe egoli kwanto ngaziyaduma kade ababuzange elangeni. Savumbuka phakathi kwazi ikhulu eMoses Mabhida sahlala phe kwamakhanda ezikhulu ngisho umnomzane Cyril Ramaphosa ngayifakaza leyo ndaba ngoba sasinaye emva kwestage. Wajabula inkundla wajabula ngisho amaditshi uqobo. Basukuma bonke abalandeli bomculo bangilandela. Kwazokala ngephoyisa lempandla limemeza thwele imkhono ekhanda lithi, "Ayi abantu bengajabulela ngisho uSathane uNkulunkulu wami." Ngoba phela lo muntu uthiwa akafuneki nje lapha sebemjabulelelani manje. Abe sengithi mina ubani wethe angifuneki angithi bekungani kungawe ungembuzi kungembongolo kungenkomo kungenja kungenyoni sekushintshe yipi manje awuvuma xhola ngakufasisa umquba awuvuma diqa ngakugezisa ngodaka awuvuma insizwa ngakuthwesa idombolo kahle akusekho lutho lapha kwediqa ngiyakhothoza ukhuphile phela wena wazi waphupha umuntu wemadoda ngiphathi malapha mngwana wami ngakubona ugijima lapha enkandla ugijima enkandla ugiye emgaqweni nako uzocisha ushayisa imoto emhlophe itekisi layisha abantu ukhuphile nangumuntu wemadoda ukhuphile ngathi uKenikoka ndagana yes hawu ye madoda hey sekubani futhi lo manje losehlahla amehlo kanje fridge hey khuleka nje la ufuna ukudumise khuleka mngani wami wena waphupha kudala kanye naye umngani wakho lo bivo kanedala nje emculweni angizokusho lutho kuwe ngicela nje ungifakele ubhiya wami lapho yazi fakela ubhiya wami lapho ihunters mina ngisihlahla somthatha basigawula ngembazo ziyahlephuka baphi nje umgodi ngithi usungazamika nawe nkukhu matshwele ngoba kochitheka amasenkhoma zekawoni nokuthi nakho kuvela amahlazi phela mina ngumhlakaza nhlanzi kusala amanxiwa bathi basemtekatisa beyi malavisto wabanja umshovu enkani kwaba nenkani madoda ngofela enkani waqhuma nhlamvana ngimfungo ba veleza ntombi sangoma hambe uvulela abasenzi umjeqezi wetshitshu ngesela sikhopha laxathele similo wadlala nje wajama kuleyo ndawo aqhubeke konja bekazisi ngithi ngiyadela mfazi oshesha komfula ngoba uvuna ukutshayela uvuna amabele tabataba solutho ukhalo bagijime bakha
abadala bakhehlisa amagwebo baziginqane sebevumile. Wasehleka kancane umhlengemali umfoka Mthembu phasi ondini nomahlikihlikana. Wathi thina mfana sazi ibhoba kade kade umuntu ekhathi lokuye kule. Noma ngathi into ezefana inkosi yomaskandi. Yezwa kusho mina. Wafakazi minister umfoka Mkhize, wafakazi Makhasonke umfoka Mbatha. Wayifakazi umfishimfishi umfoka Dlamini phansi emzinkulu wathi inkinga mfoka Phosa kwenyathi kusho mina. Uthayela nosiqunga nensimbi bakhuza ishi. Usiteleka iskini sabesuthu umxolisa ophongolo bakhuza ishi. Udamane empangeni imboma wela sophongolo bakhuza ishi. Utiklana ushaya itsheju umlayisha umfoka Ndlela bakhuza ishi. Bathi yahle inkemba yecoka melisha umashinga esekhunda ukhiswe eqaba kwanongoma bakhuza ishi. Bathi umzwakhe umfoka Buthelezi wamshiya uhalala ehamba ngekhondo khona kwela sempangeni ku-N2 bakhuza ishi. Umthwenyongo uDuma uDeni umfoka Nkosi bakhuza ishi. Wasevala ukhuza umfokazi kalala bathi yashintsha ingura sashintsha isibane sikaMhlola bakhuza ishi. Ngayithatha mina ngayithwishila ngayifaka inozelo wothula noma ungazi umuntu kavinshwa nekhonola. Ubuyaluyala imbola lezemnyama eqotha umfana phesha ngomfana bathi bafana sike sibandeni somthaka. Mina ngumfoka Phosa kwenyama ukushishilisa. Isula zakuqonede lo phansi. Hlambala zamabhunu phula umlilo shomana. Wakhala umntwana ushawa isivalo ucabanga ukuthi ngizofuna lo 5000 noma ngikwaleta wona kanti cha ngeke ngofuna isidala. Ngiyazi impela ukuthi awukho wona. Kodwa mawulokhu uqhubeka nokweyisa mfana wami ngizongena nezivalo lapha ebuya futhi ngasadle enkobe zamuntu ngifike ngiqukula izinje ezimbili. Ngibona ukuthi uzozingela ngayo. Ume kuwe. Ubuqunququnqu uNkulunkulu noSathane yekele umsebenzi yaqala emazwini ngeke nisayibona sidala. Ngalishaya itica phakathi endlini zomsakazo ngaligezisa ngodaba. Ngalihlaba ngofonilo ovuthayo isikole. Kwavela kwacacela lonke izwi ukuthi nalezi ndonjwana Nkosi amachoma ngazo ezomkhonkotela. Kusuke kungavutiwe. Hawuye wemgodi awuze ngapha ngihlebelela. Uhlula ngisho usinenyoka mngani wami. Kanti njalo lento yakho usuyisathanist. Uhlula kunjalo. Ayikho lento yakho. Phela bayabahluka abangani bakho labo shoto makhulu khanda labo hamba bahliza isimbuzo emzini yabantu maqhathi ngabaweli lutho. Ngithe nabo phe kwethu. Ngoba yabaxhaphaza abacula abaphuphe njengawe. Awayihlaba ngakhumbula umngani wami manje ngicala kaselithi indlala uyinkinga. Iphuma kwaZulu emjajeni isikhohla ngiqhathe khona mbheka. Sibala ngoDisemba lapho sesithi bhasopa sitaki washila temete ngona. Isitayela sezinja letha wafane ubone bengwenza ikhonja